Baba wethu onamandla wonke, sibongile Baba nangalesi sikhathi uNkulunkulu wethu ongcwele, nangaleli thuba osipha lona lokuba sibe kule ndawo uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyawubonga Baba umusa wakho, siyalubonga Baba uthando lwakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Nasi lesi sikhathi osipha sona sokuba sizwe ukukhuluma kwakho uNkulunkulu wethu ongcwele, senzele umusa sisahleli phansi ukulalela lokho silungiselele khona. Baba wethu onamandla wonke, umntwana wakho Msobe, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, singaboni yena kodwa sibone wena. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ukhulumisana nokuphila kwethu. Siyabonga ke Baba wethu ongcwele, siyabonga. Ya sesihlala phansi manje ukulalela lokho silungiselele khona. Siyala uSathane kanye namadimoni akhe ongenza ukuba singawuzwa lo myalezo Baba wethu ongcwele ozowehlisa manje. Siyamhlulekisa uSathane kanye namadimoni akhe, siqosha uwozela Baba wethu ongcwele, ngoba kungenza ukuba singalizwa izwi lakho nakulesi sikhathi. Thatha udumo ke Baba lumo lwakho, thatha udumo ke Baba lukufanele nakulesi sikhathi, egameni lika Jesu Kristu kuze kube phakade. Amen. Amen bazalwane. Ngiyanibingelela nonke egameni lika Jesu. Ngibingelele obaba phakathi kwethu. Ngibingelele omama. Ngibingelele abantu abasha Sunday school. Ngibingelele nogogo mabekhona. Worship team, keyboard player. Egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ngingwakansele bazalwane, sibongo sami ngiwusanele igama ekhaya kithi kule kwaNkomo kaXosho. Amen. Emtuba. Ngumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe. uJesu wangenzela umusa ngisemncane. Amen. Ngiyabonga khona lokho ukuthi uJesu wafika wangizuza ngisemncane, ngisesigabeni sika Sunday school. uJesu wangisindisa. Amen bazalwane. Kuyinto enkulu ke le eyenzeka empilweni yami. Into enkulu le eyenzeka nje kimi. Edlula konke okwake kwenzeka nokusake kwenzeka ukuthi ngahlangana noJesu. Amen bazalwane. Sizovula nje amaBhayibheli. Kunencwadi nje engiyithandayo noma sinike siyifunde. Lapho uJesu wathi mayefika wathi mayefika wanikeza incwadi kaIsaya. Wathi mayifunda wasehlangana nephathi nje ethi umoya kaNkulunkulu phezukwami. Amen. Wathi futhi ungcobile ukuba ngishumayele. Amen bazalwane. Wathi nje umoya kaNkulunkulu phezukwami. Futhi ungcobile ukuba ngishumayele. Amen bazalwane. Yazi esikhathini samanje ayikho into esisatshwa uma ibonakala imile njengetende. Especially makwaziwa nje ukuthi awukho umcimbi okhona esolindele, ngoba
sekuyaziwa ukuthi indawo enemkhuba eminingi sematendeni. Amen bazalwane. Into ngisho noma khona sebeke benqele ngisho nokuyo omunye ehlala impela esindisiwe ethi ngeke ngihambe itende engingalazi. Amen. Omunye mhlawumbe ungaze umgxeke kodwa omunye ukwenza lokho ngenxa yezinto abesekayibona ngaphambilini. Amen bazalwane. Ngoba siphile esikhathini esibhlungu lapho bebaningi beshumayela kodwa bebancane abashumayela ngoba benomoya kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Siphile esikhathini esibhlungu lapho kwande khona inqaba yama preachers kodwa bembalwa abashumayela ngomoya kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Uzonoma kushunyayela ukuthi priority imali. Amen bazalwane. Ngoba akusiwo umoya kaNkulunkulu ophezulu kwabo. Ongipha lokho. Khona lokho okuphethe kumnika khona. Uyabona ubona ngisho kushunyayela kugcwele izinto. Kungakhona ukuthi nje okuphuza. Kuthiwa nje mune inkinga. Thenga naka amanzi 200. Amen bazalwane. Kodwa abashumayela umoya kaNkulunkulu phezulu kwabo abayiphathi lezinto ukuyidayisa. Amen bazalwane. Siphile esikhathini esibhlungu lapho khona ivangeli sekushintshile ngaba yi-tech shop. Ufuna indawo yokudayisa kuyona hamba esontweni. Wayi kube kanjalo kugcwele abantu abashumayelayo kodwa umoya kaNkulunkulu ungekho phezulu kwabo. Kumamatende kusalizisi kwenzakalani umoya kaNkulunkulu awukho phezulu kwabo. Haleluya bazalwane. Moya kaNkulunkulu phezulu kwami. Engumthobile ukuba ngishumayele. Yabona nje shumayela asikwaledi ngoba siyazi ukuthi umoya kaNkulunkulu ophezulu kwethu. Moya kaNkulunkulu phezulu kwami. Engumthobile ukuba mashumayele. Amen bazalwane. Miphuza. Amen bazalwane. Ake sivule bazalwane incwadi eBhayibhelini. Jeremiah 33. Sizofunda nje uverse 1 kuya 3. Kodwa ngiyayithanda le part akudluleki kuyona. Ethi umoya kaNkulunkulu phezulu kwami. Engumthobile ukuba mangishumayele. Uyasibazana kunomehluko umuntu oshumayela ngomoya kaNkulunkulu nomuntu oshumayela ngeminye imimoya. Ngiyacabanga mhlawumbe umuntu lokho elindele ukuthi bazongibiza nini bengise phambili bengitshela ifone number yami ukuthi ithini. Asinawo leyo moya. Amen bazalwane. Mhlawumbe umuntu ulindele ukuthi banginika nini amaphengelo nezinto engizoyibamba nami ngiqinise ngaze ekhaya. Asinawo leyo moya. Amen bazalwane. Kanti laba banjani? Bahamba nje abaphethe lutho. Asinawo leyo moya yokuphatha izinto. Amen bazalwane. Jeremiah 33 verse 1 to 3. Jeremiah chapter 33 verse 1. Isihloko sithi amacebo ezitha ngoNehemiya. Kwathi lapho Jeremiah. Yes. Jeremiah 33 Yes. 1. Izethembiso zokubuyiswa kukaJuda noIsrayeli. Yes. Verse 1. Izwi likaJehova lafika kuJeremiya ngokwesibili esavalelwe egcekeni letilongo. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli esifunda khona. Izwi likaJehova lafika ngokwesibili kuJeremiya. Lithi iBhayibheli wayisavalele. Amen. Lifika nje izwi uvalele kubazalwane etilongweni. Kodwa izwi liyafika yena ukuphi? Usetilongweni kodwa izwi liyafika. Amen bazalwane. Lifika nje usejele. Wecabanga uNkulunkulu ukwazi ukufika ngisho umuntu esejele. Uyabona ngoba wayesetilongweni. Kusho ukuthi impilo eyiphila khona wayengayithandi. Amen bazalwane. Indlela owayenza ngayo
wayengenzi ngokuthanda kwawo, wayenza ngenxa yomthetho wasetiloni. Makuthiwa sivuka ngalesikhathi, silala ngalesikhathi, wayenze njalo ngoba wayekuphi? Wayesetiloni, wayengenayo freedom. Amen basala. Kubeka. Lathi verse 2. Usho kanje uJehova okwenzayo, uJehova okubumbayo ukuba akuqinise. NguJehova igama lakhe. Uthi, ngibize, ngiyakukuphendula, ngikutshele izinto ezinkulu nezifihlekileyo ongazaziyo. Amen. Uthi ke lapha mase fika kuJeremiah. uJeremiah bazana wayesejele. Wayiphila impilo engekho mnandi, wayiboshiwe ngenxa yezathu ezithile. Kodwa uNkulunkulu ufika kuye esejele. Athi Jeremiah, ngibize. Amen. Jeremiah, ngibize. Ufika yena uNkulunkulu. Ufika akabizwanga. Kodwa uzothi kanjani? Ngibize. Ufika uNkulunkulu kuJeremiah engambizanga. Amen. Ufike engambizanga. Kodwa mase efike kuyo uthi kanjani? Ngibize. Amen bazalwane. Uthi ke musungibizile ngizokwenza njani? Mawusungibizile ngizokwenza njani? Shuthi ngamanye amazwi ukhona eduze. Kodwa noma ngathiwa nasiphi izinto obhekene nazo akakwazi ukuphendula ungakenzi njani? Ungakambizi. Jeremiah ngibize. Ngiza kuphendula. Amen bazalwane. Ngibize. Ngizokwenza njani? Ngiza kuphendula. Amen bazalwane. Uyazi bazalwane siphile esikhathini esibuhlungu. Lapho khona umuntu umbheka uthi umbheka ucabanga ukuthi impilo ihamba kahle. Amen bazalwane. Siphile esikhathini lapho khona umbheka umuntu omunye umbona ugqoka kahle esonke ukuthi hayi cha usho impilo ihamba kahle. Omunye umbheka indlela asebenza ngayo uyitshela ukuthi hayi uzuhale la singafisa ukuphila impilo yalo muntu. Kanti ukhomba impilo yomuntu ongakulali ngisho ubuthongo ebusuku. Amen bazalwane. Uzumbona esefaka uthi hayi uzuhale uthi yazi nothayi bakhe ngiyabathanda bayimbalabala kanti ebusuku. Yashuba. Ngoba kubuhlungu ukuthi kunabantu abasey'inkingeni eziningi kodwa abangenayo umuntu abangambiza. Amen bazalwane. Bangenayo umuntu abangambiza. Abanye abantu esikhathi samanje baze bebiza abantu abarong. Ngoba bengazi ukuthi ubani okumele simbize. Amen bazalwane. Uthola abantu begijima, behlaba inkukhu, behlaba imbuzi, bebiza abantu abarong. Kwenze njani? Baswela umuntu abangambiza. Zothina ebusuku uthi uNkulunkulu ngibize ngiyakuphendula. Amen bazalwane. Ngibize ngiyakuphendula. Ngothi mase ngikuphendulile ngikutshele nobunye ongakwazi. Amen bazalwane. Abanye abantu impilo sebeyiphila esikhathini samanje abasafuna ukuyiphila. Omunye eze ekhulule ngosemekhulisa usithi nangcono kuba ngase ngikwenze ukuthi kwasekuqaleni ngoba sengiyafuna ukuphuma kukho akusaphumeki angazini engangisiza ngibize ngiyakuphendula. Amen bazalwane. Ngibize ngiyakuphendula. Uyabona ngikhuluma nami ngabe ngaba sesikhathini sokuba sesitagini. Hayi ngaba sesikhathini sokuba sesitagini uze ukuthi istage singibambile. Ngoba ukuthi angisayifunda into manje ngiyeza ukuthi ayiyekeki. Amen bazalwane. Kodwa khona engambizi. Wangiphendula kwaze kwaba manje ngihamba ngiphendulekile. Ngibize ngiyakuphendula. Ngibize ngiyakuphendula. Abanye abantu esikhathini samanje baphila kuma addictions. Abasakwazi ngisho ngacuphanga ialarm uvusa uqaleke ebusuku. Sanama alarm akhe. Angazange licuphe ngisho efonini. Ngibize ngiyakuphendula. Amen bazalwane.
ngibize ngiyakuphendula. Uyazi uNkulunkulu ufuna ukuphendula abantu namhlanje. Amen bazalwane. uNkulunkulu ufuna ukuphendula abantu namhlanje. uNkulunkulu ufuna ukuphendula abantu namhlanje. Ngibize ngiyakuphendula. Ngoba mase ngikuphendulile ngikutshele nokunye. Khona incwadi bazalwane ake siqale ku Samuel, 1 Samuel chapter 11. 1 Samuel chapter 11. Ngibize ngiyakuphendula. Uyazi umuntu uzakhathana. Ngaba nje ngaqala endaweni ukuthi kwathiwa ngihlabe inkukhu emhlophe. Ngayihlaba kwathiwa kusasa ibe emnyama. Ngayihlaba kwathiwa wayihlaba ibhekele, kwakumele ibhekele. Ngathi ngithi ngiyabuya kwathiwa kwakumele kube inkukhu nembuzi. Ngibize ngiyakuphendula. Ngibize ngiyakuphendula. 1 Samuel chapter 11. 1 Samuel chapter 11 verse 1. 1 Samuel chapter 11 verse 1. Isihloko sithi uSawulu unqoba abakwa-Amoni. Kwenyuka uNahashi wakwa-Amoni wamisa uJebeshi Gileyadi. Bonke abantu baseJabeshi bathi kuNahashi, yenza isivumelwano nathi siyakukukhonza. Let's funda khona bazalwane kwasuka indoda iBhayibheli uNahashi. Indoda isizwe sayo sasinamandla. Amen bazalwane. Isizwe sayo sasinamandla. uIsrael wafika la ubona khona ukuthi hey ngesikhulu uqoba labantu. Banamandla kulethu bazosahlula. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli babese befika khona bathi sicela ukuthi ungasibulali. Sizokukhonza. Yenza isivumelwano nathi. Amen bazalwane. Ukuze siphephe emseni wakho. Sicela ukuthi senze isivumelwano nawe. Siza kukukhonza amayimazi sizokuba zigqila zakho. Amen. Qhubeka. uNahashi wakwa-Amoni wathi kubo, ngiyakusenza nani ngalokhu ukuba kukhishwe onke amehlo enu okunene, ngikubeke kube yihlazo kuye wonke uIsrayeli. Amen bazalwane. Uthi ukuze ngisenze nawe isivumelwano ukuba ungikhonze. Owokuqala ngiyokukhipha ini? So ngikhipha amehlo. Sizwe sonke saka-Israyeli sobonakala ngokuthi nje a-indicate lesayidini elilodwa. Amen. Uyokumbona ube ngathi uzojika nje kancane. Iso vele linjani? Liyi-1. Uthi ngikwenzelani lokho ngifuna ukuthi kube yihlazo. Amen bazalwane. Uthi ngifuna ukuthi kube yihlazo. Kwazeke nje endaweni yonke ukuthi mina nevideo kube yihlazo. Ukuze ngenze isivumelwano nani kumele nifake ehlazweni. Amen bazalwane. Yazi lento eyenzakalayo esikhathini samanje. Umuntu enza isivumelwano noSathane. Amen. Omunye umuntu uthatha ukuze ngenze isivumelwano nawe. Kumele ube umuntu ongayiphethe nje kahle. Ube ihlazo nje endaweni usibe namanye amagama uyintombazane. Amen bazalwane. Sifuna ukwenza ukuthi ube yihlazo. Amen bazalwane. Yazi ake sicheck izinto esenza ivumelwane naye. Amen bazalwane. Omunye umuntu ivumelwane awazenza zimhambisa amaklinika ahambe ekhipha izisu ukube ihlazo kuyena yini ivumelwano wenza njani. Amen bazalwane. Abanye abantu ivumelwano abazenza nabo sebefisa ngathi abazenzanga ngoba kusala leni nasebusuku. Make wadlula nje imoto yamaphoyisa uvuka hlale. Amen bazalwane. Abanye ivumelwano abazenza ayisabaniki even kwanabo ukuthula. Amen bazalwane.
ngibize ngiyakuphendula. uNkulunkulu ufuna umuntu akazombiza bazalwane ebusuku. uNkulunkulu ufuna umuntu akazombiza. Lithi iBhayibheli mufunda incwadi kaMateyu wake wathi edlula nje uJesu ngelilanga. Edlula nje ehamba edlulele. Kwaba khona amadoda iBhayibheli ayimabili ezimpumputhe. Ambiza athi Jesu ndodana kaDavide esihawukele. Amen bazalwane. Kwamhlula uJesu ukudlula kukhona abantu abambizayo. Yesu wakade yaphambili kukhona wayebabhizi ngakho. Kodwa wathi medlula nje. Kwaba khona abambizayo kwamhlula ukudlula. Akasonga ukuthi ngizobuye ngibuye. Kwama ama-plans kaJesu. Wathi ake ngi-athende laba abantu abangibizayo. Wathi ufuna ukuba ngikwenzeleni. Kwama ama-plans kaJesu. Wathi ufuna ukuba ngikwenzeleni. Bathi ukuba sibone wathi hambani kube njengokukholwa kwenu. uJesu ufuna umuntu akazombiza. Amen bazalwane. Hallelujah. uJesu ufuna umuntu akazombiza. uJesu ufuna umuntu akazombiza. Amen bazalwane. Athi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Wake wabizwa ngelinye ilanga. Lithi iBhayibheli wayekade segulile. Zase size zabazini insuku kuLazaro. Wagula uLazaro iBhayibheli waze wafa. Amen bazalwane. Uma Jesu efika umfica uLazaro sefile. Kodwa ngoba kade biziwe. Amen bazalwane. Ngoba kade biziwe. Akanandaba nesimo akamfice sekuso. Lithi iBhayibheli bamvimba uJesu esefikile. Bathi Jesu sesizini insuku seyanuka. Kodwa akanandaba nokuthi sesingaki insuku. Uthi nimbekephi. Uthi nimbekephi. Kwande mase bamvimba uJesu nimbekephi. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli wafika ethuneni. Bathi useyanuka senephunga. Ngiyamajina esefika ephungeni lakhe uLazaro emakulu. Ethi Lazaro phuma. Amen bazalwane. Ngiyamajina esefika ephungeni lakhe. Emelizwe ukuthi sengiyalizwa lona iphunga lika Lazaro. Kodwa manje ngiyamfuna uLazaro. Ngoba ngifuna ukumphendula. Amen bazalwane. Uyazi bazalwane uJesu akavinjwa na ukuthi usunamahlazo angakanani. uJesu akavinjwa na ukuthi usuphila isikhathi esingakanani esonweni. Uthi nokuthiwa sekuthiwa yisela leli. Abekuwona amagama ukuthi yisela. Ethi sibani baniphuma. Amen bazalwane. Kuthi sekushiwo ukuthi isikila mkhumbi seqamgwaqo. Isifebe lesi abekhona. Ethi sibani baniphuma. Ngibize ngiyakuphendula. Ngibize ngiyakuphendula. uJesu ufuna umuntu akazombiza. Ufuna umuntu ozobiza yena. Ngibize ngiyakuphendula. Ngoba mase ngikuphendulile mase ngitshela nezinye izinto ezinkulu ongazazi. Amen. Ngoba mase ngikuphendula ngitshela nezinye izinto ezinkulu ongazazi. Wena yini okumele uyenze? Biza uJesu. Biza uJesu empilweni yakho. Abanye impilo ayihamba kahle bambiza. Lithi iBhayibheli kwakusemshadweni ekhanda. Kanti kohamba liphela iwayini. Washo ukuthi kuphela nje khona ababembizile. Amen bazalwane. Washo ukuthi kuphela nje khona ababembizile. Amen bazalwane. Ngibize ngiyakuphendula. Ngibize ngiyakuphendula. Ngibize ngiyakuphendula. Enye indoda yathi mibona uJesu ehamba phezu kwamanzi. Yathi Jesu makuwe. Yisho nami ngize kuwe. Lithi iBhayibheli wahamba uphethe phezu kwamanzi. Kodwa wathi esebona isiphepho. Waqala wasaba wayeseyacwila. Amen bazalwane. Wacwila phambi kaJesu. Wacwila ebhekene noJesu embuka. Kodwa wanede wambiza. Wathi Jesu ngisindise. Lithi iBhayibheli wabeselula isandla sakhe. Wamphatha. Amen bazalwane.
Ngibise ngiyakuphendula. Ngibise ngiyakuphendula. Jesu ufuna umuntu akazongibiza. uJesu ufuna umuntu akazongibiza. Ngibise ngiyakuphendula. Ngoba sengikutshela nokunye ongakwazi. Amen bazalwane. Ngoba sengikutshela nokunye ongakwazi. Uthi uJesu ngibize. Ngiyakuphendula. Ngibise ngiyakuphendula. Lithi iBhayibheli kwathi sekushiwo njalo ke kwathiwa ngizonikhipha amehlo. Wakhala uIsrayeli wathi ngesene lesi sivumelwano. Ake siyokhuleka. Siyezweni lakithi. Sibone ukuthi khona yini ongasindisa. Amen bazalwane. Bahamba bayokhala uNkulunkulu. Wabe sebaphendula. Amen bazalwane. Uyazi uNkulunkulu akwenzeke ngamphendula umuntu embiza. Amen bazalwane. Akwenzeke umuntu uNkulunkulu engamphendula embiza. Jeremiah ngibiza. Ngiyakuphendula. Cela bamthema sithandaze.